uNokwanda Dlima owezemigwaqo kuKhozi FM. Izolo sesakhuluma kafushane ngendlela ezahlukene zokuletha ulwazi lwezemigwaqo netraffic nanokuthi ke singakwenza kanjani lokho. Kodwa ke engikugodlile izolo ukuthi kwesinye isikhathi siyafuneka isikhathi nanendlela ezahlukene nezingalindelekile ukuthi sikwazi ukunikeza lolu lwazi olufunayo. Namhlanje ngizoletha itraffic ngisesibhakabhakeni. Kwenzeka manje ama-lanes awu-2 asevulekile uma ubheke vele ngase-Gauteng sekuyahambeka, kodwa-ke kusazokulokhu kuzobuye kuvalwe sekwenziwa ini Welcome back to Osane Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories, and guys namhlanje sikhuluma ke nengqwele laphana ke ubaba ke umsweli baba uAyanda Msweli. Guys ngizokhumbula ukuthi ke kade enza ke traffic uKhozini FM, then ke mangabe ke kuqala ke unew financial year woKhozi base beyamchitha ke bamchitha kanye nabanye including uSiqemeza uDJ Siqemeza kuvuka breakfast show. But guys, let's focus to ubaba umsweli. Umsweli ke bakithi uzakhela igama kubantu, abantu bayamthanda kakhulu, and they were so disappointed ngesikhathi beza ukuthi ke uKhozi luthe hayi cha selibongile ama service ke kababa umsweli. Then uKhozi guys lwabe ke seliqasha intokazi ke bathi ke isuka kwiGagasi FM, intokazi igama layo ke bakithi uNokwanda wakadema. Uyena ke guys o replace ke ubaba ke umsweli. Ngeke ngambona ke laphana ke kwenye video depostiwe enotshatha enosithandwa Nzuza ekhuluma nje phela because uyasebenza. Ama comment abantu guys neyizondo ingane abantu nezondela ubala yazi ngoba phela yona ya apply umsebenzi kwathiwa ngima vacant post ya apply yangena ke space siyababa ke umsweli, and abantu they are not accepting her because of the shoes ekufanele ke angene kuzona zika baba ke umsweli. But masikhuluma iqiniso guys, ingane abantu ayenze lutho, ayihlangene futhi ayihlangene lutho. I think even umthembu lo o replace uSiqemeza naye he's receiving the very same comments, but for this lady it's worse guys. Let me read ama comment abantu ukuthi bathini. Bathi akekho ke umuntu ongayithenganga sonke sawathenga. Okay, bekhoma ama license ke la base bethi abanye traffic will never be the same. Wathi umunye ke zinkulu kakhulu icathulo ngene kuzo sisi akulula nokuthi ujwayeleke enza noma yini ezokujabulisa noma ungamaphakathi emgwaqeni inhlizweni zethu nje siyilandelela ingwenya. Wathi umunye akenze la athanda khona ahlangene vele thina. Omunye ke kazi waqashwa ngelithini lo sesikulomsisi kuyasho kodwa impela ukuthi abantu abamqasha abantu besilisa. Angisayilaleli kwaleyo traffic umsangano nje anginankinga nawe sisi, inkinga bakufaka endaweni wrong. Angifisi ukumbona ngifisi nokumbona uyabhora. Hayi enza noma yini ngane ezivele ahlangene sazi umsweli thina. Wathi komunye awawusiyeke guys, ingane abantu she's just enjoying kuba semsakazo nomkhulu and akenze lutho. Yazi uma ucomment email vele canga ukuthi ayenze lutho lengane yabantu. Ngiyacabanga nje ipain ukufika in environment la kade khona umuntu obethandwa abantu bese thiwa nozomreplace. It's so difficult. Waze wabhora usisi nalo wasekuseni usazothwala kanzima sisi ngoba mkhulu umgodi wambiwa uNongalo. Asingeni indawo siyeke please, nixosha umsweli ngwanifuna ukufunza lemfishi mlalele nodwa. Wathi omunye ayibuka kanti abantu banjani angasebenzi ngoba nakho engakawazi umsebenzi ubani ofike seperfect efike emsebenzini yazi yanebhadi ingane yabantu. Wathi omunye into ke engaxwayisa ngayo, siyacela uqaphele ama directions uma emhlula ngesizulu usho ngeEnglish ku N3 from Durban to Escort akusiyona inyakatho iwest or athi intshonalanga. Ngiyacela akaqaphela ama direction please. Yabona nje guys, it's very difficult for lo sisi. Umsebenzi kaMsweli, izithuthu zikaMsweli zidliwa esaphila kubhlungu kakhulu. So guys, yeah, I don't know but it's so painful for the lady ukuthi akamukeleki kahle because of icathulo ke angena kuza. Angazi ukuthi uthini ke umbono wakho